Engakwenza ngangithi ngizama ukulungisa, ngibone ukuthi sekuyonakala. Ngahlehla nyova ngangabatshena labo ngoba inyanga ubaba engangimbona eduze nayo yayisekhona yona. Ngahlehla ngahamba nganyonyoba ngahamba ngakuyona, ngafike ngahlala phansi ngayichazela ukuthi ekuhambeni kwabazali akubanga kuhle. Akumanga kahle ekhaya nje, kusho ukuthi nje angichaze ukuthi akulunganga lutho. Nabashadile nabenze njalo, abashadayo babuyele ekhaya. Yathi le nyanga kufuna kube khona ofayo kulaba alandele leya mpande, alandele ubaba wami. Okay. Kusho ukuthi lo eyamkhomba inyanga yabiza umfana owayethi mkhulu. Ngathi mina angithandi-ke ukuthi ahambe lo ngoba usenengoduso, izingane ziwu-3. Yathi kodwa inyanga-ke kuzoqhubeka, yathi nesizukulwane kusazoqhubeka nokubhede akulungi. Kwakufanele ubaba angibize engxenye ngoba kwakuvele kuyimi nomdala. Yathi kwafuneka ukuthi angibize engxenye, angitshele ukuthi angihlebele ukuthi makonakala ngosale ngenze njani. Manje akangihlebelanga lutho-ke. Nina bankashana kamenze yaphuza umlazanga amevane nabendlondle nophaphe ekhanda sibingeleleke ey'fundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Le Black Live TV njengenjwayelo iy'mpande zama-Afrika, uhlelo lwakho lokukhiqizela injula nolwazi oluthe thuthu ey'ndabeni ey'thinta ukwelashwa nezinto ey'thinta isintu nje phaqa. Abalandeli bento yesintu-ke bayazi ukuthi uma befuna ulwazi oluthe thuthu beza la kwi-Black Life la bethola khona zonke izinto. Kusiza-ke usubscribe, ulike, ucommente, ube ingxenye yomndeni wethu okhulu usuku nosuku. Lokho-ke sikuthanda into ongakazi uyibona. Igama lami King Sithaka ongakaluqa. Asingene-ke ohlelweni lethu namhlanje ndombeni kaBaba uGasa sisoze. Namhlanje sikhuluma ngani? Nkulu, siyabingelela. Sibingelele kubabukeli be-Black Life TV, sibingelele nabo King Sithaka. Nkosi yami. Namhlanje sizoxoxa nje ngenxa yokuthi mina mangabe ngisho ukuthi abantu bekhuluma abantu ngey'nkinga ababhekana nazo, ngifisa ukuthi ngiyobuzisisa kahle ngithole ukuthi lento ikhona yini. Kunogogo la simshuthi sakhuluma naye wasichazela ngempande athi yasekhaya. Wayekhule kuthiwe yasekhaya kuphalazelwa kuyona njalo ekuseni, kodwa uthi le mpande iy'nkinga manje sebey'badala ngoba kufanele bagane, kunabagane uma-ke baphuma ngaphandle akwenzeki lutho, uze umuntu abuye emendweni eze ngaphakathi ekhaya iphinde isebenze futhi. Sithathe Baba uGasa usichazele ngento nje kuthiwa impande. Kusokwenziwani uma kukhulunywa ngento ey'impande yasekhaya enhlanhla nonke ezomndeni? Sithokoze nethuba phehla lami. Mkhulu, ngicathi esikhathini esiphambilini ngeke ngakhuluma ngento ekanje, kodwa ngayibiza ngale gama layo. Okay. La kaGasa ngangikhuluma ngendaba ukuthi khona into ekuthiwa inkatha. Oh, inkatha. Inkatha. Right. Lento le ekuthiwa inkatha phehla lami yinto esuke iyisethwalo, kodwa iyisethwalo esihle sasemndenini la ngaphakathi ekhaya. Okay. So ngimisela umndeni ukuthi njoba sikula kuleceke akuyoba khona umuntu ekuthiwa uyohlupheka. Yeah. Kuba khona usiko-ke lenzayo la ekhaya. Uma ukuthi kusuke kungenjalo kusuke kukhona kweminye imizi asuke bethatha inkatha, kusuke kukhona omunye umuntu okhona okwazi ukontrola lento yala ekhaya. Uthi noma yini eyenziwa makushiswa impepho nonke uyanikhulumela laphana kulezi nje lento esuke ibekiwe laphana. Makukhona umuntu osuke efuna umsebenzi, kwesinye isikhathi kwezinye indawo uthola makukhona umuntu osuke efuna umsebenzi ucelelwa lapha, ungaze kushiswa impepho ucelelwa lapha kunalo dengezi lolo ngapha eceleni. Makushiswa impepho okhulunywa usecelelwa la eceleni lo dengezi lobe seliyavuka. Ngisho sofikile-ke lapho phakathi kwekhaya, manje senifikile nokho sekuyashiwo ku-December noma kwamaholide, ngisho uhamba uyabika yasho ukuthi nangu umntwana wala ekhaya ubebuyile semaholidini, useyaphinda-ke ma usephindele emadolobheni useyosebenza. Yabo kubikwa kuyona lento ngoba lento le iyona into eyisimiselo somcebo wala ekhaya. Lo nto ibizwa ngokuthi inkatha. Nina zinyanga zanamhlanje naziwa njengabantu abangazinzi kakhulu lezo zinto, naziwa njengabantu abenza lezi zinto ey'sheshayo, iy'gubhu nani makhulunywa lezo zinto kubuka ngazuthi into eniqhelelene nayo, kodwa la kaGasa usichazela ngayo as into nala kaGasa ekhona. Ikhona lento la kaGasa iyenzeka. Thokoza khehla lami kunjalo iyenzeka la kaGasa. Ngeke ngakhuluma ngayo kakhulu ngesikhathi esiphambilini kwawukuthi abantu khehla lami angifuni uqamba amanga, abantu bafuna
into esheshayo, into ezosebenzela yena abo sondla umndeni. Yabo lento le sikhuluma into ethathwa abanomzana esuke ikhulisa umuzi igceke. Kodwa kulolo gceke lena leso ikhulisa khona anihambi khona ukuthi kuthiwa sesiyamuka manje sesiyakwakha kwenye indawo. Anihambi khona lelo gceke kumele hlezi limile ngoba lisimiselo saleli khaya. Yeah. Manje kusho ukuthi mangabe la njengoba echaza uNtombi Endala la ukuthi bahamba abanye beyogana abanye baganwe bese kwenzeka into ukuthi mayise ngaphandle akakhoni ukuba nalezi zinto enazo engaphakathi kubona ukuthi zonke izinto zakhe ziyaphepha. Ikhona indlela ukuthi umuntu manje esebenzisa leyo nkathi engaphakathi esegana noma egana ephuma inxiwa lakhe nimsuse ke manje ayele phakathi komuntu wesifazane nowesilisa kuphi kulula ngakhona. Kulo wesilisa kehlala kuba lula kakhulu ngoba lo wesilisa usukandisa le ekhaya lelala ekhaya. Yabo okusho ukuthi kodwa lona ekhaya elungigogodla yile ngoba uyakwazi athi noma enomuzi kala uhlala buya ezela ekhaya uba khona njalo ekhaya obe nokufika avakashe njalo. Kulo wesifazane kuba nzima ngoba ufana nomuntu osuke sengasekho eseganele kwesinye isibongo wakhishwa lapha kwekhaya wazi wakhishwa nangebhokisi. Yayibona lo nto ngoba usuke eshadela eyoshadela komunye umuzi. Yayibona lo. So la kulo wesifazane kusuke kumele kube khona usiko la khona lokumkhipha. Yabo bomkhipha phakathi la ekhaya. Nini nimkhiphe sehamba sekuyaba sekuyabikwa laphana ukuthi kungakapheli u7 days kube khona umuntu azogeza ngawo la egcekeni ofaka omhlamba amanzi kodwa kukhona nomunye ofuthi oshunquswa sokufaka omhlamba amanzi wafaka nomthumbadlozi. Yabona lonto wafaka nonhlanhleni wafakwa nje imithe yahlukene wafaka nongwavuma namakhokhelo. Yabo kwazi ufaka novuka wafaka nomafavuka lo isihlahla kwazi ufaka novuka emalibeni wafaka nodindo ohlungini ukuthi zivuke lempande uze kuyena kwazi ukuthi kuphenduleke lo babudlozi nomphendulo omkhulu ukuthi likwazi ukuthi ledlozi elibhekene naye so senithatha liqondene naye ke manje ukuthi limembathe ngalizothi base nimkhipha la ekhaya ukuze aphume ngendlela eqondile la ekhaya kungabukhona into zakhe ukuthi zizosala ngala ekhaya ukuthi mekwabuya weza la ekhaya into zakhe zibe seziyaphakama mekwaphumela ngaphandle afane nomuntu ohanjiswe nje engathi uxoshiwe. Yayibona lo ngezinye indlela mkhulu uthi wena ngaphandle kwalokho abantu abakwenza ukuthi afika azothisela amandla yena afuna ukucebena yedwa ikhona indlela yokuthi njengomndeni nikwazi ukwenza into nihlangene nonke niphumelele nonke ngokulingana kungabikho ofayo ekhaya. Kunjalo khihlalana kunjalo mkhulu ikhona indlela enjalo la gagaza leyo nto leyo kusokuyinto abanomzana. Yeah, umuntu onomuzi ofisa ukuvusa ikhaya ukuthi lonke ikhaya likwazi ukuthi mase limile lo enduku leyo isizukulwane isuke ifakwe nosizukulwane lethu inkatha. Yabona lento esuke yenziwe ukuthi la nokhulela la oyozalwa owala ekhaya ngisho ngabe kuthiwa umuntu ongakhokhelwa ozalwe umuntu wala ekhaya umuntu wesifazane wala ekhaya. Yabona lo ukhula vele ukhulela emcebeni wala ekhaya kodwa makuthiwa bayamuva lapho konke kobe sekuphelile ngabo ofana nobantu ekuthiwa babethwele ngehlo so idlozi libaflathele la abakhona ngisho bangawohlola bokubuza ukuthi la yena nisuka khona nasuka kanjani kwenzakalani. Yabona lo now mkhulu sesivala ngifuna ukuthola ukuthi kuyona yonke lento esuke yenzeka abantu bayazi ukuthi uyahamba uyobethela emzini yabantu uyahamba uyolapha abantu emakhaya akwabo. Now mayithi umuntu babugasa lento nami ngiyayidinga la ekhaya yiphi into efuna bayilindele yiphi into ofuna babhekane nayo mhlawumbe ngoba already ngeke bavumelane bonke ukuthi sonke siyavuma ukuthi kuzinyanga la ekhaya. Kuba njalo umkhulu kulokho mkhulu ngisho kuzobethelwa khehlalami makuzobethelwa kusuke kukhona abasuke bengezanga abasemndeni kukhona abasuke bekhona bala ekhaya. Yabona lo abantu ngicathi mangabe ukuthi ngikhuluma ngekhaya ngikhuluma ngomuntu othi kunomnomzana ekuyena umuntu obheka ikhaya uyona inhloko esuke iqhamuke naleyo nto la ekhaya sibonisana nomama. Okay mkhulu ake sibheke la endabeni ukuthi uyachaza lento ukuthi kubalekile ukuthi abantu bahlangane ma uzofika uzoyenza lento ukuze ihlangane ibonakale ngendlela yakho. Ake sizolonda njani mhlawumbe umuntu lapha ekhaya mangamchazela kabanzi ngalokho ngathi kulokho khehlalami engachaza ngingathi yabona mangabe nibiza inyanga ukuthi ayizonenzela lonto nisuke senibaza abantu ekuyibona enibazi ukuthi okay
laba sizovumelana nabo Yeah. laba sizovumelana nabo uyabona nibe senibiza labo uyabazi abantu engazi ukuthi hayi ngiyafisa ukuthi baphumelele laba bomndeni wami owabesisusa ma o yilabo engibhekene nabo labo ukuthi ngifuna ukuthi la ekhaya angaphinde kube khona inhlupheko usuke sovela ufike enyangeni vele usuke ukhulumile nabo so akubi khona umuntu oba nenkinga nawo oncabayo ngaphandle mawukuthi usuke kuyobethelwa kukhona bonke abantu benza impikiswano kuyenzeka ukuthi banempikiswano kanjalo ngoba basuke benezinto abazibambile beumndeni ukuthi bayashayana kodwa kuloko kwenkatha lokuthi simisa ikhaya usuke ukwazi ukuthi la nje bangizomisa ikhaya yabantu abawukuthi nabantu abawukuthi nabantu abawukuthi laba abaqondene nalendlu Mhlawumbe sesivala ke nakho ke usushilo ukuthi into elandwa abanomzana bemizi umnomzana seyadlula emhlabeni kubalekile ukuthi kube khona umuntu ekhaya owaziwa ngalento ngaphambi kokuthi adlule emhlabeni noma kuba into nje ethi make yafakwa umshawushila akho umuntu ozophinda abe nenkinga. ya kubalekile ukuthi kube khona umuntu owaziyo kodwa engaleni zakho kodwa kuba yinto nje hlezi umhlawushilo yona kodwa size nini ukuthi usukuchazile njengoba usukufundisa ukuthi impepho ishiswa kanjani mase ubukhulu ekhaya ekholelo osikweni nakhona ke lapha ngoba kusuke kuyinto esemsamo isithwale sezinto ebekwa lapha emsamo nikhulumisa njalo nina kube khona ukugxetshelwe egcekeni ukusuke kufaka usukulwane ukuthi la noma ngathiwani kuleceke anisoze naphuma kulona yabo bonke umcebo la ekhaya njengoba kade sengishilo ukuthi ula yabo kusho ukuthi noma uba okhulayo osuke ekhuluma lapha emsamo usuke etsheliwe umthetho wakho ukuthi okay la ekhaya mangunomuntu ophumayo osebenza mayesebuyile umuntu uyasho ukuthi hayi naye umuntu ubani wakabani usekhona la egcekeni yabo siyacela ngani mamukele ubehambile esemadolobheni useyabuya kuyahlala kosiwinyama kuyadliwa njengane nenjawelo kaJatshulo noma esehamba uyabikwa la ekhaya ukuthi awuseyahamba ke manje usemadolobheni nimvikele kanje Nkolo asivale ngokuthi bayitshela abantu mabekudinga bakuthola iziphi insuku osebenza ngazo nje konke lokho asithokoza mina ngiseThekwini ubaba uGasi endaweni yaseMlazi uyatholakala namba lethi 081 45 78 132 081 45 78 132 esibili 061 593 0735 061 593 0735 abantu abasuke bephuthuma ngiyacela ukuthi bangifonele bangangi-WhatsApp kodwa ukuthi kulabo abanye bangangi-WhatsApp abasuke bengajahile kakhulu sibonga kakhulu Mkhulu. Siyathokoza. Impande zama-Afrika igama lohlele igama lami King Sichaka ngokaluqa siphinde silandelane futhi ohlelweni olulandelayo msale kahle. It's the Black Life TV.